언제나 왜 너만이 나 이 사랑에 아버지 바라보고 하얗게
omama egameni lenkosi uJesu. Haleluya. Ngibingelele bonke abagcozi baNkulunkulu abakhona phakathi endlini egameni lenkosi. Haleluya. Ngibingelele ubaba, omama, bantu abasha bonke kanye noSunday School egameni lenkosi. Amen. Igama lami uNkosi khona sibonga masibanyele ngisindisiwe. uJesu uyinkosi nomsindisi wami impela. Haleluya. Ngibonanga umuntu ufana naye, angisoze futhi ngimbone umuntu. Ayikho enye inkosi engayikhothamela ngaphandle kwakhe. Amen. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu sigcinile kuze kube lesi sikhathi. Angempela akekho ofana naye. Iviki lisaqala simbonile loyo naloyo nabufakazi bokuthi umbone kuphi uNkulunkulu. Loyo naloyo nabufakazi bokuthi uNkulunkulu umdlulise kuphi. Haleluya. Sonke singafakaza sithi uNkulunkulu wethembekile. Amen. Ngaphandle kokuchitha isikhathi sizovula amabhayibhelini ethu encwadini kaMatthew chapter 26 verse 38 to 46. Matthew 26 verse 38 to 46. Matthew 26 verse 38 to 46. Wathi kubo umphefumulo wami ulusizi kakhulu kuze kube sekufeni. Hlalani lapha nilinde kanye nami. Yes, 46. Waqhubeka ingcosana wawa ngobuso bakhe wakhuleka wathi, Baba, uma kungenzeka akudlule kimi lesi sitsha, nokho kungabi njengokuba ngithanda mina kodwa njengokuba uthanda wena. Wayeseza kubafundi wafumana balele, wathi kuPetru, kanti beningilinde nami ihora libe linye na? Lindani nikhuleke ukuba ningangeni ekulingweni. Umoya uyavuma kepha inyama ibuthakathaka. Wabuye waya ngokwesibili wakhuleka wathi, Baba, uma lesi sitsha singedlula kimi ngangisiphuzanga mayenziwe intando yakho. Esebuya futhi wafumana belele ngokuba amehlo abo ayenzima. Wabuye wabashiya waya wakhuleka ngokwesithathu esho futhi lona lelozwi. Khona wafika kubafundi wathi kubo, nisalele namanje niphumula, bheka isiyakhashelwa ezandleni zezoni. Sukumani sihambe, bekani ongikhaphileyo usesondele. Baba wethu lonemandla, Babe siyabonga, Babe livi lakho lelavusa Lazarus efeni, singalo Nkosi namuhla, Babe thatha indzawo egameni likaJesu Kristu waseNazaretha, in Jesus name, amen. Amen. Today sizokhuluma ngomthandazo, prayer. That's the message uNkulunkulu ayibekile enhlizweni yami namuhla ukuthi sikhulume ngomthandazo. Lethezwi likaNkulunkulu la sifunde khona uJesu uma sesifikile isikhathi sakhe esebazisile nabafundi ukuthi isikhathi siyeza whereby now ezokhashelwa ukuthi afe siphambanweni, because that's what he came to earth to fulfill. Hallelujah. Ukuze azothenga thina, azosikhokhela ngegazi lakhe ukuze thina singasabi lesono, yena athwala isono sethu engenaso isono. Lethezwi lakhe now uthatha abafundi bakhe uya nabo entabeni ukuyothandaza. So uma eqeda ukubakhetha lethezwi likaNkulunkulu, uma sebezohamba umoya wakhe uyadangala kuba ulusizi kuze kube sekufeni. Hallelujah. So uma ulusizi kuze kube sekufeni, wena ungacabanga ukuthi just because now he is anxious or maybe he is feeling the feeling of being depressed
depressed, angeke azakwazi ukuthandaza. Hallelujah. So that is why now lithi uNkulunkulu uyahamba uyabashiya bese kuye endaweni la ayothandaza khona. Lithi uNkulunkulu uyathandaza, after an hour he comes back uyabacheck ukuthi bakuphi na ubafumana balele, because now uma esuka kubo ubanika umyalo ukuthi hlalani lana nilinde nami. Hallelujah. But now ngenxa yobuthakathaka benyama bozela balala, lithi uNkulunkulu uyabuza ukuthi beningelinde yini nami ihora libe linye na. Hallelujah. So now he continues, uma eqeda ukusoloku uyabuyela futhi uyathandaza. Uma eqeda ukuthandaza uyabuyela uyabacheck ubathola belele futhi. This time akabavusi uyabacheck bese ubuyele emuva uyothandaza. Hallelujah. So uma esebuyela futhi kwesibili useyabavusa ukuthi isikhathi sesifikile. Uthi uNkulunkulu kimi udinga ibandla elizohlala emthandazweni. Athi uPaul in the book of Romans athi nikelani imizimba yenu nomnikelo ophilileyo. So by doing so you will be able to know what God's will it is. Abafundi now uma uJesu sekathi isikhathi sesifikile bayeza laba bazomthatha bayomnikela ukuthi bambulale. Lithi uNkulunkulu, one of the disciples wahosha inkemba wasika indlela. So in my spirit it says if he stayed in prayer and prayed wangalala, he was going to know ukuthi asilwi nenyama negazi. He was going to be revealed emthandazweni ukuthi eyathimba sizulweli kodwa uNkulunkulu uyasilwela. Emthandazweni yilapho sithola khona amandla amasha. Emthandazweni yilapho sikwazi ukuhlolisisa khona intando kaNkulunkulu nenhliziyo kaNkulunkulu. Hallelujah. Akumelanga singabazalwane sizilwele, ayikho impi esibhekana nayo uNkulunkulu expect ukuthi sizibambele yona ngezandla. Uthi ezwini lakhe anothula mina ngiyonilwela. Ingani balwela uIsrayeli behluswa uGibhithe ngabaseGibhithe? Lithi uNkulunkulu, manje ngibonile ukukhala kwabo, ngikuzwile ukuhlupheka, ngibonile ukuhlupheka kwabo, ngikuzwile nokukhala kwabo. uNkulunkulu uyakubona ukuhlupheka kwakho, uNkulunkulu uyakuzwa ukukhala kwakho, phonsela kuye bonke. That's what he needs. He needs a church elingezozilwela lona. uNkulunkulu ufuna ibandla elizohlala emthandazweni. Athi umeyaleza abafundi athi ningakhathazeki ngokuthi ngiyahamba, but angishini nodwa, ngishiywe nomduduzo ngomoya oyingcwele. But the only thing enizokwazi ukuthola ngayo amandla kamoya oyingcwele ukuthi nihlale nilinde. Hlalani emthandazweni, asihlale endabeni, asihlale entweni zelizwe, kodwa sihlale emthandazweni. Noma ngaba meva sihlale endleleni, kodwa sihlale emthandazweni. Athi izwi kaNkulunkulu uJesu umevakashela uMartha noMaria, uMaria ufika uhlale enyaweni likaJesu, while uMartha ebhizi ekhathazekile ngaloko kunye okwenzakalayo ukuthi how is she going to serve uJesu. Nathi singabantwana bakaNkulunkulu sihlezi kuye kodwa siney'nkathazo ey'khona ziyasikhathaza. Athi izwi kaNkulunkulu encwadini yabaseFilipi, ningakhathazeki ngalutho, kepha kukho konke iy'celo zenu mazaziwe nguNkulunkulu ngokukhuleka nangokucela nangokumusa. Sikhathazeka kanjani uba bekhona? Sikhathazeka kanjani sinoNkulunkulu? Sikhathazeka because now sifuna ukuzithwalela. Lithi izwi kaNkulunkulu in the past message ubaba uSilinde beyasumela ngayo ukhuluma ngoPaul uthi wahlatshwa yive enyameni, kodwa akalinakanga leva, wathandaza 3 times, kodwa izwi lithi my grace is sufficient for you. So now he says I'm going to boast about leva lami, ngoba when I am weak I know that I'm strong. Sibe ngathi siyasangana. Lithi izwi kaNkulunkulu ukukholwa kwabahlakaniphile kungubula, kodwa kithi ukuhlakanipha kungamandla kaNkulunkulu. Ezweni bangabona ungazi ukuthi siyasangana ngendaba yokukholwa. Ukukholwa kumele ukuthathe ngaleyo ndlela. Ngiyakhumbula uma ngizoshada nonkosikazi wami, like I planned everything before sizokhokha amalobolo. Ngathi uma ngiyokhokha amalobolo I did not even know ukuthi bongithatha malini. Ngabe idate yomshado ngibe sengiyisethile, ngabatshela yona, ngalinda bona, ngabanikeza for 2 weeks, baphendula ngeviki lokugcina. Bathi uma bephendula everything kwaba njengoba uNkulunkulu ayihlelile. Yahlala emthandazweni, uyakhuluma izinto zenzeke. Lithi izwi kaNkulunkulu uJesu uma ezohamba emhlabeni uyathandaza, akathandaze
uthandazeli yena kuphela ukuthi uNkulunkulu amnika amandla okubhekana nokuhlushwa, kodwa uthandazela nabafundi ukuthi uNkulunkulu abagcine yena engekho la. Akagcina ngokuthandazela abafundi kuphela, uthandazela futhi nathi ukuthi baba bagcine nalabo bayokholwa yizwi abayolishumayela besikhona nathi emqondweni kaJesu. Njengoba sihlezi la asihlalanga la ngephutha, njengoba ukhona la awubanga khona la ngephutha, kodwa uNkulunkulu unenjongo enhle ngawe. It is uNkulunkulu. Trust in the Lord with all your heart and lean not on your own understanding. Ukuthi dala wasindiswa, ukuthi dala uphila ukhona, usune experience ukuthi izinto zenziwa kanjani. uNkulunkulu uyaguquka, uNkulunkulu akayenzi into ngendlela efanayo each and every time. Ama solutions wakhe awafani. Lithi uNkulunkulu in the book of Daniel, inkosi uNebukadnezar iba nephupho, iphupho liyamhlupha, maqeda ubiza bonke the magician nezazi zakhe zonke ukuthi zizomchazela lephupho. But now here is the trick abatricka ngayo, uthi angeke ngimtshele leliphupho, but ngifuna nina ningitshele leliphupho so that I can know ukuthi angeke ningitshele amanga ngencazelo yalo. Lithi uNkulunkulu they replied kuye ukuthi akekho umuntu noma ehlakaniphe kangakanani noma eprofetha kangakanani ozokwazi ukwenzela lento inkosi ecelayo ngaphandle koNkulunkulu. But now umoya kaNkulunkulu awuphile ebantwini. So now they left inkosi with the question ukuthi uma kunjalo mabafe laba bahlakaniphile because they have no use. But now sithola indoda insizwa ezine ezihlala emthandazweni ezazana noNkulunkulu, zithi uma zizwa lombiko ukuthi makufe bonke abahlakaniphile ziya enkosini enduleni zithi no, angeke bafe thina sikhona. Because ukhona uNkulunkulu waphula imfihlakalo emthandazweni. Lithi uNkulunkulu bayacela ukuthi sicelele enkosini ukuthi sihambe siyongena khona sizomnikeza iphupho lakhe nencazelo. Bayahamba bayothandaza. Yes, they had the gift of interpreting dreams, but now bathemba kuNkulunkulu, bancika kuye uNkulunkulu. Nalana enkonzweni asikhonzi ngoba sinezipho kuphela. We need to be filled ngamandla kaMoya oNgcwele. Lithi uNkulunkulu waphula imfihlakalo ngoba sikhonza uNkulunkulu othembekile. Lithi uNkulunkulu in the book of Acts chapter 2, ibandla belihlangene, lathi uma lihlangene njalo likhuleka egumbini kwehla umoya oNgcwele. Umehla umoya oNgcwele wehla in the form yomlilo ngezilimi, bona bayibonanga kodwa ibonwe yilabo abanye abekade basezweni. Uma bezwa sebekhuluma ngisho ngezilimi zabo, ilona lo esekhuluma ngazo. It is uNkulunkulu, they were speaking in tongues because the Holy Spirit was enabling them to do so. Asikhulumi noma lithi uNkulunkulu, we do not know what to pray for, but the Holy Spirit, it is helping us in our own weakness because He understands what the Spirit needs. In the sense ukuthi sivilaphe kangaka emthandazweni, it's because asinayo umoya oNgcwele. Noma ngabe saba naye simkhubile endleleni uthulile ngaphakathi kithi. That is why now sekuvuka inyama sekuthiwa ngenziwa kanjena mina nami ngingumuntu nami ngiyakuthi nalithi uNkulunkulu uJesu bamshaya wathula njengemvu phambi kwabagundi bayo. Uthi uJesu uma bekushaya ngalana mnikezana lesi sinye isihlathi akushaya ngakhona because now he understand ukuthi ukuyiphendulela kusiko kwethu imba kuyona yethu. Lithi uNkulunkulu hambani ngokomoya khona ngezofeza izidingo zenyama, khona ley'nkanuko zenyama zingezovuka, khona ulaka lungezovuka, khona sizoba ne-self control kukho konke sibhekana nakho. We need umoya oNgcwele khona sizokwazi ukuhlala emthandazweni. Asihlali ngawetha amandla emthandazweni, asizi ngawetha amandla emthandazweni. Akukho lula ukuthandaza, ukusenyameni uyabalisa, amandla yaphela. Wagcina nini ukuvuka uthandaze wena before usindiswa wawuthandaza, after uqeda ukusindiswa wawuthandaza, wawuyibona imibono kwenzakaleni. God says go back to your place, go back to your place. Wena before usindiswa, wena wawuthobekile unothando, wenze njani? Wawuyithanda inkosi, ukhuthalela umsebenzi wenkosi, wenze njani? Udinga amandla, amandla yaphela endleleni.
lithi izwi likaNkulunkulu abantu abasha bayawa nokuwa kodwa abamethembayo baphiwa amandla amasha nsuku zonke. Ukuwa akusho ukuthi wena uhlakaniphanga noma laba abaqhubekayo bathandaze ngendlela akusho ukuthi bahlakaniphile nawe. Lithi izwi likaNkulunkulu uya-understand ukuthi sisenyameni sibuthakathaka because senziwe ngomhlabathi. The word of God says there is a war or a conflict between us and the spirit, between the body and the spirit, or the flesh and the spirit. Inyama ifuna kwayo, umoya ufuna kwayo. The only way ozokwazi ukunqoba inyama ngayo ukuthi uphile ngokukamoya is to feed your spirit ngezwi likaNkulunkulu. Angeke ukwazi ukuthrive emthandazweni uqhubeke uflowe uma izwi ungalifuni. It has to balance. Because now uzomtshela kanjani uNkulunkulu ukuthi umubani ungamazi. You need to learn him. Lithi izwi likaNkulunkulu yazana naye, jwayelana naye. Uthi uJesu maye angisanibizi ukuthi you are my servant, but nginibiza ukuthi ngabahlobo bami because you do my will. So wonke ubaba zokwenza ngizonitshela kona. It won't be by surprise. It is in the last days God will pour out his spirit upon all flesh. The young ones will prophesy, the old ones will see visions. We have to allow the Holy Spirit to work in us. We need to allow the Holy Spirit to work in us. Umoya ongcwele asebenze, kungabi umuntu ozokutshela ukuthi yekela lokhu akwenziwa, umzalwana akahambi kanjena, umzalwana akakhulumi kanjena, umzalwana akahlali kanjena. Lithi izwi likaNkulunkulu uPeter wamlandela uJesu efuna ukubona ukuthi isiphetho sakhe siyoba yini. Ekumlandeleni kwakhe ubekade eyifihla ukuthi angabonwa, but the character yamveza uKristu. Ukukhuluma kwakhe babona ukuthi nalo ubekade naye, lona ubekade hamba naye, because ukuhlala naye kuyavela ithelo. Siyavela ithelo. Kumele sibone ithelo ukuthi uyahlala noNkulunkulu. Nkosi yami, athi uPaul uma ngiseseyingane bengikhuluma isokwengane, manje sengikhulile angisakudla ukudla kwengane, sengidla ukudla okuqinile. Ukudla okuqinile sikuthola ekuhlaleni noNkulunkulu. Kuyahlalwa naye. Asihlali ngoba sidinga izinto kuye, asihlali ngoba sitshela ukuthi uma sihlala kuye kuzoba ngcono, uma uhlala kuye kuzizokunetha vele. Lithi izwi likaNkulunkulu uJesu ngelinye ilanga uthatha abafundi bagibele emkhumbini. Beyikhona eminye imikhumbi phakathi kulolo lwandle, kodwa sivunguvungu uma sivuka sivukela lokho noJesu. Ngicabanga ukuthi lezi ezinye imikhumbi kumele iphuke, but sivukela lokho onoJesu. But uJesu naye uma ekhona abafundi bayakhala, uma bekhala bakhala kuye ukuthi niyokhala kuze kube nini. Where is your faith? Where is your faith? Siyamdinga umoya ongcwele these last days. Ngeke sikwazi ukuphila ngaphandle kwakhe. Ngeke sikwazi ukwenza into ngaphandle kwakhe. We need him. Athi uJesu yena ungumvini thina singabagatsha, ngaphandle kwakhe singenze lutho. Konke sikwenzayo kuba yize. Hallelujah. Emthandazweni kuyahlalwa. You need to be persistent emthandazweni. Sibona la ukuthi uJesu in Luke chapter 18 verse 1. Which now Jesus was telling the disciples a parable to make the point that at all times they ought to pray and not give up and lose heart. So in this parable, ubatshela ngomfazi obekade engqongqoza in the judge house. This is what she was seeking for injustice. Now, she did not lose hope or faith. Bekalokhe persistent ethandaza ukuthi uthandazile izolo waphendulwa, noma uthandazile izolo uNkulunkulu wayizwa umthandazo wakho wangayithola impendulo, akusho ukuthi yekela. Sidinga ukugcwaliswa each and every day ngamandla kamoya oyingcwele. Because each and every day we are fighting. Each and every day siyalwa. Emsebenzini zikhona into zakhona, emakhaya zikhona into zakhona. Ukuze sazi intando kaNkulunkulu kumele sihlale emthandazweni. Another point umoya ongcwele ayivusile is by raising abantwana. uNkulunkulu usithembile ngalabantwana. Uthi lithi izwi laNkulunkulu in the book of Proverbs, uthi khulisa umntwana ngendlela yokuba ngeyakhe. Uthi lapho esekhulile angayishiyi.
uyoyenza kanjani indlela yomntwana ungahlali kuNkulunkulu? Uyokwazi kanjani ukumkhulisa umntwana avikeleke afihleke njengomama kaMoses? Lithi uNkulunkulu umnyalo sowukhishiwe ukuthi abantwana mababulawe, wakhe wamgcina lapha engasakwazi ukumgcina yena sebekhulile beye ematheshiyali, wamenzela ibhaskithi wamfaka emfuleni lapha kunema-crocodile khona, kodwa umntwana kafanga ngoba uNkulunkulu wayenaye. Bayavikelwa. As I've said, Jesus did pray for us. We do not pray for the present time kuphela, sithandazela le future yabo ukuthi Nkosi bagcine besakhula, Nkosi bagcine noma ungenayo umntwana manje uyamthandazela, Nkosi ungasengishada ndingumntwana wami abenzena, ndingumntwana amenze lokhu. You prophesy upon their life bengakazalwa, because uthi uNkulunkulu ngakwazi ungakazalwa. God knows you. God uyamazi umntwana wakho, uyayazi the future yakho uthi I ordained you to be a prophet. Akakazalwa nokuzalwa, but now sekawumprophet. You prophesy. Asikhuluma amazwi abreak abantwana, because amandla okuphila nokufa aselimini lwethu. Speak good bantwana bakho noma ngabe bebone kangakanani. Speak good. Ubuhlungu khona ukubabona abanye bephumelela kodwa bakho bangaphumelele. Ubuhlungu khona ukubona abanye abantu benzelwa izinto owakho angenzelwa. Hlala emthandazweni, hlala njengoHana. Elithi izwi likaNkulunkulu Penina wayemkhumbuza njalo. Lithi izwi likaNkulunkulu, she ended up not even eating uma beya ukuyosacrifice bendisa uNkulunkulu because of the pain that she was feeling. Waba depressed, but now she went to the temple watching your inhliziyo yaNkulunkulu, because no one understands ubuhlungu bangaphandle kwakhe. Some people, they won't understand your pain. You need to take your pain kuNkulunkulu. Do not give up. Do not give up. Ukhona uNkulunkulu uyazwelana ngobuhlungu bakho. Athi ayizali kuyindoda yobuhlungu. Akukho ubuhlungu angabuzwa. Do not underestimate God. Ngene ekamerweni lakho, vala umnyango. Do not pray ukuthi abantu bakubone. Do not pray ukuthi wena you want to be pleasing people ukuthi bakubone. Ukuthi no, uma ngebhembu uyathandaza. No. Go into your room, pray to God. Inhliziyo yakho laphaya kuye. Then you wait patiently. Lindele impendulo. Sometimes impendulo ziyavinjwa emkhathini. UDaniel wathandaza. Lithi zikaNkulunkulu, the first day uNkulunkulu uthi impendulo yakho yaliliswa, but there was an angel emkhathini eyabamba leyo mpendulo. So uhlale ekhoneni kaNkulunkulu, you can even sense uNkulunkulu uyakutshela ukuthi now pray against this. Pray now, command things to happen. Ngoba uyahlala kuyo. You no longer pray ordinary prayers. Uthandaze ekuseni umuvuka, uthandaze ebusuku umuyolala, uba nesikhathi noNkulunkulu. Kusasa lithi ukuthi umhlabelele umzuzu naye uJesu uyaguqula konke. Iba nomzuzu naye. Iba nomzuzu naye. Ucime konke ama-TV, amafoni, vale ube nomzuzu naye. Pour out your heart kuye, umtshele bonke. You know, sometimes siyashaqeka emthandazweni because now the time iyashaya, sifuna emsebenzini, sifuna ukuyo-attenda ini, siphuma asamzwanga noNkulunkulu ukuthi ubethini, ubefuna ukuthi sithandazele for what? Sometimes sifocus ekuthina kuphela, sithandazela thina nabantwana bethu nemindeni yethu. We do not pray for nations. Lithi izwi likaNkulunkulu uthi uPaul, nami ningithandazele ukuthi ngiphiwe isibindi sokushumayela izwi likaNkulunkulu. We pray for revivals, we pray for iy'ngane, we pray for everything. Umoya oNgcwele asibolele ukuthi siyithandazele. Hallelujah. Kuyahlala emthandazweni. The more uhlala emthandazweni, the more ukhule ekumazini uNkulunkulu. The more uhlala emthandazweni, the more ukhule. Even when you come to church, awuthandaza usufika lana kuphela. Vuka ekuseni uNkulunkulu so that uzothi uma ufika lana you connect nabangcwele bakho, nabangcwele bakaNkulunkulu abakhona bese niyabelana. Lithi izwi likaNkulunkulu bebahlanganyela kukho konke. Kukho konke. Uma sewufikela sometimes into ekwenza ukuthi ungene ngale ndlela ongayo uphinde uphume ngayo, it's because wena you are not aligned with the Lord. Sometimes uyabhalisa enhlizweni while the children of God are pouring their hearts phambi kaNkulunkulu, when uyathatha uyabeka, uyathatha uyabeka.
hlala kuye. It is uNkulunkulu uhlala kuye, he will give you peace that surpasses all understanding. And it is your duty to keep that peace. Hayi ukuthi uma usuyitholile namuhla izohlala lapho zizofika zizokushaya, but you need to go to the source of the peace. uNkulunkulu azomaintain that peace. Oh no. Yes. Amen. Can we read Ephesians chapter 6 verse 10 to 20? Bekugcina gcinani enkosini nasemandleni ayo lamakhulu. Domani tonke tikhali taNkulunkulu khona nithoba nemandla ekumelana nebucili baSathane. Ngobe asibi nebantfu kodwa sila netikhulu temimoya nemandla nebabusi bendalo yalokumnyama nemabutho abamoya lababi labasemkhathini. Ngakho-ke hlomani tikhali tonke taNkulunkulu khona nithoba nemandla ekulwa ngelilanga lelibi, nithi noma senicedzile kulwa nigcine seningcobile. Ngakho-ke manini tinkhalo tenu tiboshwe ngeliciniso, nifake isivikelo sesifuba lesikulunga, tinyawo tenu tigcotshiswe kulungela kushumayela livili lekuthula. Khona kunako konke nitsatse lihawu lekukholwa lenitawuba nemandla ekucima ngalo tonke tikhali letivutsako talomubi. Nitsatse impantshite leyensinziso nenkemba yamoya lelivi laNkulunkulu. Khulekani ngaso sonke sikhatsi nikumoya ngekukhuleka konke nekuncenga. Nilinze ngesineke sonke nangekunxusela labangcwele bonke. Ningithandazele nami khona ngitewuphiwa livi, ngithi nangivula umlomo wami ngishumayele ngaso sonke isibinzi imfihlakalo yelivangeli. Ngikhulekeleni ke kuthi mine lengilinxusa lelise tinke taneni ngenxa yelivangeli, ngikhulume ngesibinzi njengobe kungifanele. Ube nokuthula nasemphefumulweni yonke imicabango efike enhliziyweni ibuswe child of God, kumele uhlale uhlomile.
This is the lifestyle. It's not just the armor of God that you need to wear daily. It's something that you need to live. You wear the helmet of salvation. Uyasindiswa. Wamngena uJesu njengenkosi nomsindisi awujoyini ibandla kuphela, but you need to give your life to Christ ukuthi uNkulunkulu aphile phakathi kuwe. Lithuzo kaNkulunkulu, then you receive the breastplate of righteousness. Lithuzo kaNkulunkulu, therefore live righteously phambi kukaNkulunkulu. Seek first the kingdom of God and live righteously bese konke yokwenezelwa wena. Then you receive the sword, which is the word of God. Uyalifunda izwi likaNkulunkulu. Athi uPauli, noma sisenyameni kodwa sili njengabasenyameni, izikhali zethu zikamoya ziyakwazi ukuchitha noma ngabe mapha amahlelo isithe swaplenile, ziyakwazi ukuchitha noma ngabe imiphi imicabango, ziyabopha ziyaphidlisa lezikhali zethu. Izwi likaNkulunkulu, uNkulunkulu bekhuluma noJeremiah uthi wena ulizembe lami ngawe ngiyaphahlaza abadala nabancane ngoba siyahlala kuye. Izwi likaNkulunkulu siyamukela futhi nesiviko sokukholwa. We do not walk by sight, but we walk by faith. Yonke into siyayikhuluma iyenzeka, yonke into siyayidala iyenzeka. Asikhuluma amazwi negative each and every day. Noma ngabe isimo singalungi siyazi ukuthi sizolunga. Lesimo bhekene naso besingekho izolo, sifica uhamba ngendlela sizodlula. Amazwi okumele wakhulume lawo athi uPaul in the book of Philippians athi now njengoba seninikele konke seninako ukuthula kaNkulunkulu, let everything that is good dominate your mind. Let everything that is true dominate your mind. Who told you ukuthi wena you are a failure? Who told you ukuthi wena ngeke uzokwazi ukuphumelela? That is not true. uNkulunkulu akudalelanga ukuthi ube isehluleki. Fill your mind ngezinto eziphumelelisayo. Khona ungezophila ne-depression, khona ungezophila nama-anxiety and stress. Yebo kubuhlungu, yebo kuba nzima, kodwa uyahlala la ezweni likaNkulunkulu. Ufakazi. I was once depressed to a point of losing my mind. Ngicishe ngaba ku-car accident. That was the wake up call yami ukuthi ngihambe ngiyoconsult to the psychologist, but they did not help me. Ngayifundisa ukuhlala kuNkulunkulu, because when I pray I realize ukuthi uma ngicela ukuthandaza there is peace in me. Engathola uma ngibuya to the therapist, ngaqhubeka ngahlala kuye ngathandaza. Now every problem lebhekana nayo I go to God. I no longer stress. Ngiyazi ukuthi uNkulunkulu uyalungisa, ngiyazi ukuthi uNkulunkulu uzolungisa konke. Izwi likaNkulunkulu sibophe inkalo zethu with the belt of truth. Ey'nkalweni zethu makuhlala izindaba zenkosi, makuhlala iqiniso kuphela. Singabe abazalwa nabaxabanisayo, singabe ngabazalwa nabalisayo, nasemsebenzini abantu abasaziwani ngenxa yakho. Kube nokuthula lathi nesikhona, because izwi likaNkulunkulu thina siwusawoti wezwe, thina siwukukhanya kwezwe. La kufika khona thina kumele kube khona umehluko. Uma ngabe ibhizinisi lala usebenza khona kumele ngasaprogress. Uma kufika wena mama uyitha ama-targets ngoba wena ukhona ukuthi uNkulunkulu uyawubusisa umsebenzi wezandla zakho. La kufika khona thina we dominate, uNkulunkulu uyabusisa. Abangale nabo ukuthi how come sithengisa izinto ezingaka, because wena ukhona. Uyathandaza each and every day. Izwi likaNkulunkulu uqalekisa umuntu nokubusisiwe umuntu ongahamba endleleni yezoni noma endleleni yabakholotayo, kodwa imiyalo yakhe uNkulunkulu nokuthokoza kwakhe akuthola kuNkulunkulu. uNkulunkulu uyakubusisa konke akwenzayo uyaphumelela. Akuphumeleli kanjena because la emuva sinezinto esifihlayo esicabanga ukuthi uNkulunkulu akayiboni. So no, sometimes lethi izwi kaNkulunkulu, uNkulunkulu akaphenduli kanjena because of ububi bethu esibenzayo. Lethi izwi kaNkulunkulu in the book of Chronicles, bazithoba abantu ababizwa ngegama lami bakhuleka baphenduke ezindleleni zabo ezimbi. Siyaphenduka after suceda ukusindiswa, uyaphenduka each and every day, uyaphenduka. It won't happen like uceda ukusindiswa ukuthi uyekele le yankanuko obukade unayo. It happens along the way. It's a journey. Kumele kubonakale izithe
izinhlelo ezakhekayo uyakhula njengomntwana because naye akathi uma eqeda ukuzalwa ebese ekhasa ebese ekhuluma. It's a process kanjalo nakuwe umuhlala ezweni likaNkulunkulu umuhlala emthandazweni ilapho ukhula khona. Insizwa kaNkulunkulu sembathe futhi nezicathulo zakho kulungela ukushumayela izwi likaNkulunkulu. Inkambo yethu ayibonakala. Let them see it in our families. Omakhelwana bayibona inkambo yakho. La usebenza khona ibonakala inkambo yakho. Mabangathi uma befika abantu bethi sonke siyafana la. Akekho umuntu la usindisiwe. Sometimes bayafika abantu lapha emsebenzini they even ask ukuthi mina ngiyaphuza noma ngiyabhema. Akuphenduli mina, phendula lapha emsebenza nabathi lo akaphuzi. Lo akabheme. This one he is a Christian. Makubonakale inkambo, makubonakale. Let the fruits of the spirit be seen. Dominate the fruits of the flesh wena. Isiqubulo salonyaka sithi hamba ungasoni, sihambe bungcweleni, sihamba sihleli kuNkulunkulu. Uthi uDavide izwi lakho ngiyalilonda enhlizweni yami uze ngingoni. Uthi izwi lakho liyisibani ezinyaweni zami. Sihamba ngezwi, sihamba ngoNkulunkulu. It is the shield of faith. Siyawuba namandla okucima ngayo yonke imicibisolo evukayo endleleni. Sonke izimpi ezikuvukelayo unamandla wena okuyicima. You've got authority. Awuhlalanga kahle emshadweni unamandla okuthandazela ukuthula kube khona kuleyo mshado. Awuhlalanga kahle ekhaya unamandla wokuveza uKristu phakathi ekhaya lakini. Emsebenzini abaphathi kahle unamandla okucisha yonke imicibisolo evukayo endleleni. Nalena evuka engqondweni unamandla okuyicisha. Do not entertain them. The Bible resist the devil, then he will flee. The more you resist is the more ezakancane ezokulinga. Insizwa kaNkulunkulu wamlinga uSathane uJesu esilini ukudla. Elokhu ebhizi emkhothela amavesi wagcina sekadangela ngasamlinga semiyekile. That's how sinqoba ngazo ezinye izinto. Asidingi ukuthi uthandaze ezinye, sidinga wena ukuthi ubaleke. Lo Josepha wabaleka umfazi kaPotipha efuna ukulala naye waze waqamba amanga ukuthi ubekade efuna ukumdlwengula just because uthe wathi makabaleka wasala ibhanji kodwa uNkulunkulu akavuma ukuthi afe. Nawe ngakuzufi. Ngicabanga uNkulunkulu lizofezela impilo yakho. Lesinqumo sithethe sokuthi uNkulunkulu engayiphendula umthandazo wakho uyakuyeka ukukholwa, ezinodwa ukukholwa lokho. Beluhlale ukusindiswa kusho ukuthi you won't suffer. Long suffering bears patient. Iproduce ukubekezela endleleni. Sihleli kanjena ekholweni hayi ngoba amandla awapheli. Sometimes siyashayeka nathi sihlehle sibuyele emuva ethandazeni. But now siyafunda la kuJesu ukuthi noma umoya wakho ubukade ubuhlungu but akahlehlanga emthandazweni. Noma ngabe bekashayeka kodwa akahlehlanga emthandazweni. Athi uPaul ulingisani mina ngoba mina ngilingisa uKristu. Isibonelo sethu sikuKristu. Yebo siphila in this world, in this generation esiphila kuyo. Omunye ngaso ukuthi i-technology is so advanced, zonke lezi zinto esizonisayo zikhona. Yebo noma kunjalo uNkulunkulu uyazwisisa uthi uma lithi uNkulunkulu uma sithi asinasono sisenza umkhohlisi yazikhohlisa, sibenza umqambi manga. Kodwa uma sivuma yena uthembekile ukuthi asixolele. Athi umhlabeleli bonke abanethembe linjalo ukuthi mhla uJesu ebonakala bayofana naye bayazihlambulula impela imihla nemihla siyahlambuluka. Asigcini ngokuthandaza in public kodwa siyangena emagumbini sithi hlola inhliziyo moya ongcwele vuselela ithemba elingasekho vuselela kithi lethi imvuselelo let it start in us. Maqale kithi maqale kithi. Uma ngaphili ibandla umphakathi wethu uyophila. Uma ngaphili ibandla imindeni yethu iyophila. Uma ngaphili ibandla bantwana bayophila. Let the water flow from the altar from la ebandleni iphumelele emphakathini. Lithi uNkulunkulu uma behlanganyela kukho konke ibandla laseJerusalem uNkulunkulu bekengezela njalo each and every day abasindiswayo phakathi. Bahlala ukuthi bangene baphume ngoba sebebonile ukuthi ngaphakathi
singaphileki sizophila kanjani ngoba abantu abangaphakathi banezilonde ivuza igazi. We need to give everything to God. Siphonsele kuye konke. Athi izwi lakhe phonselani kimi nonke inkathazo zenu ngoba mina ngiyanikhathalela. There's no one okhathalela njengoJesu. Athi uNkulunkulu ngisho nonina bangakhohlwa ukucelisa abantwana kodwa mina ngeke ngize ngikhohle. Bazali bayabadisown abantwana kodwa uNkulunkulu will never disown. Noma ngabe usizwa ngazi ukuthi ukude kangakanani naye namuhla usengabuyela kuye. Ethezulu kaNkulunkulu indodana yolahleko isisezweni elikude sekuphele konke nawo silangazelela ukuthi ngadla ukudla okuphiwa ingulube yakhumbule yabuye engqondweni ukuthi mina ungisesekhaya bengaphili kanjena, mina ngisasindisiwe bengaphili kanjena, mina ngisathandaza bengaphili kanjena, mina ngisazila ukudla bengaphili kanjena, mina ngisakhathalela kwenkosi bengaphili kanjena. Nawe ngizovuka ekuseni ngiye kuBaba ngithi baba ngonile phambi kwalo izulu, ngonile nakuwe, akusafanelwe ke manje sebasdishonor yena ukuthi akusafanele ukuthi ngabizwa ngomntwana wakho. Make me one of your servants. Because eyakuBaba uBaba uyazi ukuthi no, there's no child of man that is going to be a servant. Uyamamukela umembathisa ingubo enhle. Uya nawe noma ngabe usulahleka kangakanani, noma ngabe ubuye usunengane, noma ngabe ubuye usuneyikhafu, uya kuNkulunkulu, uya kuye namuhla ekuseni, uyabizelwa kuye. Noma ngabe sebebizile ngaphandle bebiza ngamagama, your character isimoshekile, khona uNkulunkulu ongayilungisa. Manje wayilungisa yomfazi waseSamaria eziwa ukuthi yena ulala namadoda abantu. Insizwa kaNkulunkulu umesemtshela indaba zakhe, esemnike namanzi aba umfulo ophophomayo ngaphakathi. Uyena wahamba uyotshela abantu ukuthi zanini nizongibonisa ongitshele bonke. Uma sebatshelile sebayibonile nempilo yakhe isishintshile, bathi nawe sadinga ukutshelwa nguwe sesizibonele nathi ukuthi ngempela lo uyisindisa impilo yomuntu. uNkulunkulu uyayigcina impilo yakho uthi bonke umuntu ekuKristu Jesu uyisidalo esisha. Ngeke uzube isidalo esisha enyameni, manje emphefumulweni uzobuya ube isidalo esisha. uNkulunkulu uzothoba la umanxeba. Uya kuye namuhla asengatholakala namandla. Wena owaziyo ukuthi uyilahleki, wena owaziyo ukuthi umdele kuphi uNkulunkulu, uya kuye. uNkulunkulu akasuki kithi ithine sizidistance kuye, because we know and we realize ukuthi lento esiyenzayo iyisono. Ingani uAdam noEva babona ukuthi manje sesidlile, amehlo sewavulekile, we no longer able ukuthi singamelana noNkulunkulu sime in the presence. uNkulunkulu wafika endaweni abahlanganyela kuyo akabafici khona, because nabo babonile ukuthi sesenzo okuphambene nenkalo kaNkulunkulu. Uya kuye. Ethezulu kaNkulunkulu umfuneni uNkulunkulu esenokutholakala. Mbizele sesiseduze ithuba lakho leli, aqinisa inhliziyo yakho. Uya kuye khona indodana kaNkulunkulu sokhuleka nawe. uNkulunkulu uzowathoba lawo manxeba wakho. uNkulunkulu uzosilungisa leso simo sakho, usilwele sekwanele, uzithwalele wena sekwanele. Uya kuye uyizoletha kuye konke. Nkosi yami usesibusise.